ukuthi afike bazalwane. Hallelujah. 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 Siyabingelela egameni lika Jesu Kristu. Siyabingelela kubefundisi egameni lika Jesu, siyabingelela abafundisi. Sibingelele kubavangeli, siyabingelela amadikoni mekhona, siyabingelela egameni lika Jesu. Sibingelele ibandla lonke egameni lika Jesu. Sibingelele kumphathi, siyabingelela nami osawumphathi wami. So siyakubingelela umphathi egameni lika Jesu Kristu. Ngibingelele no Rabi. Hallelujah. Ubaba wami egameni lika Jesu Kristu. Every time engibona uthi my son ngithi baba. Kumnandi ukuba isani yangala kwa E. Ngoba ziningi into oyifundayo. Siyabingelela egameni lika Jesu, worship team siyabingelela, ushers siyabingelela, abadlali bethu bogroup siyabingelela egameni lika Jesu Kristu. Igama ke ngumvangeli uNdlovu egameni lika Jesu Kristu. Ngikhonza khona le ekhaya. Angazi noma leli thawule lami. Leli thawula leli lami. Siyabonga, haleluya. Sengizoba nethawula, siyabonga, haleluya. Iduku lami futhi lincane. Asike sithi kuvunyelwe konke kodwa akwakhi konke. Haleluya. Kuvunyelwe konke kodwa akusizi konke. Asike sisho njalo nje namhlanje ukuthi konke kuvumelekile but akusiko konke okwakhayo. Singakwenza konke okumele sikwenze but akukona konke okwakhayo. Ungavunyelwa ukuthi uhambe kodwa kwakhi konke. Kunokuhamba okwakhayo. Thi iBhayibheli kunendlela ebukeka iyinhle kubantu or yinhle indlela kodwa uyekufeni. Haleluya. Kusho ukuthi le ndlela yona ikhona yinhle futhi kodwa kwakhi konke. Singazenza izinto siyouth sitshela ukuthi sazi konke kodwa kwakhi konke. Kuvunyelwe ukuthi singakwenza kodwa kukona konke esikwenzayo kwakhayo futhi akukona konke esikwenzayo kusizayo kodwa kona amandla okukwenza sinako kodwa kukona konke okuzosiza. Kunezinto ozothi uzenze inconfident kodwa singakusiza ekugcineni. Uzenze izinto uyibona uhambela phezulu kodwa singakusiza ekugcineni. Kona kuvunyelwe ukuthi ungazenza kodwa kushiyonga ukuthi kuyokusiza. Haleluya. Ngenkathi uNkulunkulu akho umuntu uma sembeka ithini yase-Edeni umnikeza insimi uthi nansi insimi ungadla konke ngokuthanda kwakho. Haleluya. Uthi ungadla konke ngokuthanda kwakho. Bese thi kodwa kunomuthi othile engamele udle. Wawudla lo muthi uyokufa nokufa. Ngamanye amazwi konke kuvumelekile kodwa kunento engavumelekile ukuthi uyenze. uNkulunkulu uma beka umuthi wokufa ethaseyideni nomuthi wokuphila futhi ube khona, wayebheka i-self control yomuntu. iBhayibheli lo muthi ngathi usesenta, lo muthi lo lawo bakho ngathi usesenta. So every time Adam eyolima ngoba uvunye ukuthi akawulimi, so njalo Adam eyolima ngala udlula kuwo, njalo Adam ngala udlula kuwo, noma yangala udlula kodwa kuthiwa akuvumelekile konke. Zingaki izinto esidlula kuzona engazona ezethu esizithintayo. Lithi iBhayibheli masingawuthinti. Haleluya. uNkulunkulu uma ngathiwa engafuna ukubheka umuntu ukuthi unjani, wayengeka ubeka umuthi.
but ubeka ngoba ufuna ukubona i-self control yomuntu ukuthi njani. Kuthiwe kuvumeleke konke, ungakudla konke okukhona kodwa lokhu ungakwenzi. Kungake esikwenzayo ethwa singakwenzi. Ngoba kuvunyelekile. Lithi iBhayibheli uma sizowudla lithi uyawukufa nokufa. Kona kuvunyelekile kona kuthiwa kona asidle konke, kubekiwe konke kuthiwa sikudle. But akushongo kuthiwa konke kuyosisiza konke. Singahamba nje ngendlela esihamba ngayo but akuyona yonke indlela esihamba ngayo sisiza. Singayibamba impela izifundiso kodwa kuzona zonke. Hallelujah. uNkulunkulu usithandile. Uyasithanda uNkulunkulu. Sasingadalelwe ukuthi sisebenze kanzima. Umethi Adamu ilime lentimi. Kusho ukuthi Adamu uzoyilima intimi ethokoza. Ngoba kwathiwa akayilime eqaba before kufika isona kwathiwa akayilime. Le thukuthuku zomuntu isuke isihamba nesono phakathi. uAdamu ezovuka ngesikhathi sakhe asithandayo emsebenzini ayosebenza. uAdamu waye umuntu ozoba happy emsebenzini wakhe. Ngoba into uNkulunkulu uba happy kuyo. Hallelujah. Ingakho masebonile bese ethi uyokudla ithukuthuku zomsebenzi wakho. Kusho ukuthi ukusebenza kwakhe akusazoba mnandi. Kusho ukuthi ukusebenza kwakho usiyosebenza kanzima ukuze ukwazi ukudla. Ngoba ezizinto engavumeleki ukuthi sizenza mase kuba buhlungu empilweni zethu. Uthi unikwa lonke ilungelo emhlabeni nasemazulwini but ukhetha ilungelo elingekho right. Uthi into uyenza ukuthi nginelungelo kodwa elingekho right. Kubalekile kutheni uma senza into asenze into enoKristu phakathi. Aba lengichaza malithi noma sihlafuna siyamdumisa. Hallelujah. Indlela ohlafuna ngayo. Indlela yokuhlafuna ngayo. Anojabo uma senza asenze into enoKristu phakathi. Asithi masenza senze sidumisa uNkulunkulu. Uthi noma uhamba khona uhamba udumisa uNkulunkulu. Kuvunyelwe konke. Akusizi konke. Wena ungazibona ukukusiza kodwa akusizi konke. Luke chapter 15. Kona kuvunyelwe konke. Kodwa kona kuzokusiza konke. Ekungakusizi kwakhona akwakhe. Wena ungazibona uyitshela ukuthi kuyakha kanti akwakhi konke. Cela ungifundela lapha uqala kuverse 11. Luke chapter 15 sifunde kuverse 11. Wayesethi umuntu othile wayenamadodana amabili. Okay, wayesethi umuntu othile wayenamadodana amabili. Encane yawo yayisithi kuyise, "Baba, nginike isabelo sefa esiqondene nami." Wawahlukanisela impahla. Kwathi emva kwezinsuku ezingeziningi, indodana encane yayisibutha konke. Yamuka, yaya ezweni elikude. Yachitha khona imfuyo yayo ihamba ngokonakala. Isisaphaze konke, kwavela indlala enkulu kulelozwe. Yaqala ukuswela. Yayisiya kukhonza komunye umuntu walelozwe.
Yena wayithuma emadlelweni akhe ukuba yeluse izingulube. Yafisa ukuzisuthisa ngemidumba edliwa izingulube, kepha kayiphiwanga muntu. Kuthe sekusile kuyo yathi, bangaki abaqashwa bakababa abanokudla okuningi, kanti mina ngifa indlala lapha. Ngiyakusuka ngiye kubaba ngithi, baba ngonile kulo izulu naphambi kwakho. Sibambe lapho. uJesu lana wenza umzekelo. Ekwenzeni umzekelo wakhe usitshela ngendodana eyavele yakhetha ukuthatha ifa kuba bengakafi. Yathatha ifa layo kodwa ubaba usaphila. The first mistake indodana eyayenza ukuthatha ifa kusaphila. Ifa akulona lokuthathwa ubaba esaphila or umama esaphila. Uma kuthiwa yifa kuya ngento ukuthi uyithole abazali sebengasekho. Hallelujah. But sibona umntwana omncane lekhaya omncane futhi nokwenza uthi ngicela okwami baba. Uthi baba nginike okwami. Ngoba kuvumeleke konke. Ubaba lithi iBhayibheli ubaba wababela bobabili. Wathatha lokhu wakunika lo mncane. Washiya lokhu kokomdala. Hallelujah. Ngokuhamba kwesikhathi ngoba kuvumeleke konke kodwa kwakhe konke. Umfana omncane uthatha okwakhe ubona ukuthi uma ngihamba leka nowazalwane once wasuka kuJesu nezinto kade zikhona ezizohamba. The moment usuka kuJesu kunezinto kade unazo because of you are in Christ. But wasuka kuJesu zisala kwi-kingdom of God. Angizi lento lezi unazo ngenxa ye-kingdom of God. But the moment usuka kwi-kingdom ushiya into zakwi-kingdom uhamba wedwa. Lithi iBhayibheli isihambile ekhaya. Yafika ezweni elithile yafika yabusa. Ngoma kusaqala kuyabuseka. Uma ungasekho kuwe makusaqala kuyabuseka uzwe nje kumnandi. Ubona ngathi ngingaqhubeka ngenze ngoba vele ngisabusa. Ithema ifika endaweni yabusa kwamnandi. But isikhathi siyaphela. Ungazi ukuthi uma ukuJesu uyachaja. Uloke wenza kodwa uchajile akupheli. Uloke wenza kodwa uchajile akupheli. But mawungasekho uthi wenza kube kunesikhathi. Isikhathi sisho ukuthi ngekhathi esithile kuzophela. Lithi iBhayibheli sekuphela konke kwavela indlela ngoba kunezinto ezenzayo mase siletha ne the moment isenza izinto ekumele ngabe siwi kingdom sizenza ngaphandle kunesikhathi evele lethe khona indlala. Uzibona usuhlupheka. Ungazihluphiswa yini? Kanti the reason uhlupheka is because awusakwazi ukuchaja kahle. Kona kufunela konke kuvumelekile. Kodwa kusizi konke. Kunokuthi uyachaja kuKristu akusachajeki ngenxa ukuthi usukude naye. Thina siyabonga wasenziwa sabaseduze naye. Siyakubonga lokhu umusa. Lithi iBhayibheli sekufika indlala. Kwaphela wonke walamba ngalendlela ukuthi usefisa kusho nokudla kusho umdumbe weingulube. Ngokho isimo la khona uzufise khona uma ungekho kuKristu uzufisa nokuthi ungenza noma yini engingayenza ezongifakela imali. Ukufuma lana feeling ukuthi noma yini engingayenza as long as ngidlile uma khona ngikwenzile nje ngadla kufanelekile. Thesa kuphela konke. Yafisa kusho ukudla kusho izinsalela zeingulube. Hayi nokudla, hayi kusho ukudla kweingulube.
insalela zazo. Bathi ngoba uNkulunkulu kwenothando. Thethe kusini. Ngoba kuhle njalo. Kuyasa. Akuhlezi kumnyama kuyasa. Thethe kusile. Wezwa ngayo futhi ngoba lento ikhona. Yaba khona lento le ikhona. Noma sihambile yezweni elithile but ikhona into esho ukuthi lapha ekhaya. Ngoba noma kuthiwa zingaki into ozenza ngaphandle but kunento. Lithi iBhayibheli akusekho ukulahla. Olaba abakuJesu Kristu. Ngamanye amazwi noma usungekho. Kodwa ikhona into ethe angilahlile. Kodwa kubiza wena ukuthi ubuyele kuBaba. Ithi bangaki abasekhaya abadlayo bedla kahle belala kahle bembatha ingubo begeza bangaki mina ngife hlane. Ngoba iyakhumbula ukuthi ngenkathi ngisekhaya ngangihleli kahle. Yimi nje kuphela ngabona ukuthi sengisile. Ngabona ukuthi mangase ngihambe ngihlala kahle kakhulu. Ubaba akayivimbanga ingane ngoba wabona ukuthi kuvumelekile konke uma esemdala. Mefuna ukuhamba kahambe. But ukuhamba kwakhe ngoba ukuhamba kuyosaphaza izinto ezithile. Kwangakona ukuhamba ukuthi uyokhula. Ingakho la sitsheliwe to be ready for ukukhula. Ungavele nje uhamba ungakakhuli. Ngoba uhamba ngakakhulu ziningi into ezirong ezokwenzeka endleleni uma uzofisa ukubuyela ekhaya. Kuwesiye futhi mawuhambeke ekhaya uhamba uthukile ngemuva. Uthi noma ucabanga ukuthi ngibuyele ekhaya uthi ucanga inhlambo wayishiyayo. Ingaki iyouth engahlala emakhaya just because of ihamba ithukile ekhaya. Uzwe kuthi umuntu uqashile hayi ngoba eqashe ngoba ethanda usesaba lento ukuthi ngathuka ekhaya. Usesaba ukuthi mangibuyele ekhaya kuzothiwani but sizwa le ndodana le ithi ngiyakuya kuBaba. Ngoba bekumnandi ukuzibona ukuthi wrong. Ithi ngiyakusuka kuBaba ngiyakusuka la ngiphinde ekhaya. The only thing engiyoyenza mangifika ekhaya ngiyofika ngithi Baba ngonile. Hallelujah. Bangaka bahlula ukuyibona usibonile bangaka bahlele behleli khona ngokungathandi ngenxa yempakamo ngenxa yokungafuni ukuthi sonile. Abanye bethu bahlele behleli khona ngenxa yokuthi bayasaba ukuyoxolisa. Futhi hayi ngoba besaba ngixoyiseleni ngobani ngenzeni ngahamba nokwami. Kwakuwokwami yini ngayenza yini ngixolisele. Wazana konke kuvumelekile ukuthi ungakwenza konke but akusizi konke. Engingasizini konke akwakhi konke. uNkulunkulu onothando. Lithi iBhayibheli uBaba the moment ingane ihambile wayehleli ebheke lapha la ihambe ngakhona. Hallelujah. Wayehleli ebheke la ihambe ngakhona. Ngenkathi ibuya uye futhi wayibona kuqala. Nginesho ukuthi uyena wayibona ngangeni ihamba futhi uyena wayibona eqala futhi ibuya. Ngoba kunabantu abasijajayo sibuyela uNkulunkulu basijaje bengasibonanga sihamba bengasibonanga nje sibuya futhi. Kuyenzeka sihamba ungazi sihambile. Mase sibuya bese futhi abantu bathi ulona ufunani lana. Ubaba wabona ingane ihamba futhi uyena wayibona isibuya. Ngoba akusekho ukulahla ngoba kuJesu Kristu. Noma ungahamba kangakanani ubaba uyohlezi ehlele kulindini ukuthi le ndlela ahambe ngayo
yona indlela yobuya ngayo. Akakwazi ukuhamba ngala abuye ngala. Yinye indlela. Athi uJesu ngiyindlela iqiniso nokuphila. Athi akekho ekubaba ngaphandle kwami. Ngamanye amazwi uma sifuna ukuya kubaba fanele sihambe ngakuJesu. So ngathi ubaba wayazi ukuthi umuntu ofuna ukubuya la kwami uyokumela abuye ngakimi. Hallelujah. uNkulunkulu wazana usithande ngothando oluphakade. Uthando lakhe nalongathi uthando olungapheli. Uthi usena ngothando oluphakade uthi ngimntontile ngantonsela kimi ngomusa. Uthi ngimntontile ngantonsela kimi ngoba ukuba kuye kuumusa. Ingakho siyayiphakamisa nje ithi phela mina ngiyakholwa wena ukholwa mina ngiuba wena ubani it's because kuumusa uthi sikuye. Hallelujah. Ithema iqhamuka indodana. Ubaba wavela watshela isebenzi. Wathi indodana yami ebilahlekile isibuyile. Wathi khiphani nje konke nokucebileyo. Asihlabeni ukuthi ibuye. Amanye amazwi ngesona iBhayibheli lithi ngesona esodwa esiphendukayo izulu liyahlokoma. Ingakho ngenkathi indodana isirealizile ukuthi irongi mayibuye ekhaya kwajatshulwa ekhaya. Ngoba kwazi ungajatshulwa makhona ubuyele ekhaya. Akwazi ungajatshulwa. Manje iBhayibheli mawuqhubeka kubuye indodana endala le ekhaya. Ithi kwenziwa le ekhaya. Mawubhekana labantu akade bafika. Ukuthi makhona bawayo balinde babuye bese bayabuza bafunani la. Ithi njalo kwenziwa le ekhaya. Sesiyashoke siseyisebenza ukuthi hayi. Umfweni ubuyile. Uma siyakubabuka ukuthi baba mina kade ngikho. Angikaze ngithola ingubo entsha. Baba mina bengikhona. Angikaze ngihlatshele enonile kangaka. Kodwa lo okade engekho. Uthi ubaba wena khululeka. Ngoba konke lokho kusele ekhaya kungokwakho. Uthi wena khululeka ngoba konke okukhona okwakho. Ngamanye amazwi noma engabuya akasanakho kwakhe. Rozana kubalekile kutheni mabebuya abantu ebuyele enkosini asibamungele mase realize ingqondo isibuyile ngoba ingqondo iyahamba if you are not in Christ. Ingqondo yami mayisibuya ingqondo asibamungele. Asingabi ngabantu abazobuza ukuthi ubefunani la. Wayeshehla ngoba phela kade eyithwele nje wazala wayehlabelela. Ngoba phela nje lo wahamba no edelelile ekhaya wayehlabelela. Ngoba siyamazi ukuthi impilo ayiphilayo wayehlabelela. Kanti akazi ukuthi ubaba wambone ehamba. Futhi ubaba futhi waphinde uzombona futhi esebuya. Hallelujah. Singafani nendodana endala eyathi ufunani lo le ekhaya. Akona okwethu ukuthi yini ayifunayo. Okwethu ukuthi masibamukele ngothando. Bangaka abantu bakhiphayo bethanda kubuye nje umuntu abuye nje esabuyile musu uyamkhipha wena ngokwakho. uNkulunkulu bothando. Olakho uthando lubanzi lujulile. uNkulunkulu othi noma siwonile athi uma nivuma athi mina ngimuhle ngilungile. Singobani ke thina mase ivumile yena. Thina who are we ukuthi singavimba umuntu odontshwe uNkulunkulu omdonsela kuye. Singobani sesingamvimba. Kumusa si awuhambanga wena even though izinto uzenza
kuwumusa ukuthi awuhambanga uzenze wangahamba kuwumusa. Ingane abantu siyifela ukuthi iboniwe, isifela ukuthi yona iboniwe na ukazi ubona. Uthi uJesu othi akanacala akamkhande ngamatshe, but the Bible says bonke balahla amatshe phansi. Why bahla amatshe phansi? Wonke umuntu ingqondo athi no, nami ngiphuma kophinda. Nomunye waqala ukuthi nami khona ngiphuma khona nami njengoba ngila ngiphethe itshe, hayi ngoba ngimsulwa angibonwanga, ngizomshaya ngoba ngibonwanga mina. Ngoba sibajaja kakhulu abantu ngoba thina sibonwanga, thina yena uboniwe sesiyamjaja. Why asibonwanga? Hayi ngoba singakwenzi. Bazwa niyabona makushaya umuntu emnyango umuntu amaphara phambili. Ngoba lona libanjwanga lo sikhathi leso. Ubanjwe lelinye, shaya lelinye ngoba ubanjwe lona. Kodwa nje abashaya kakhulu amaphara. Abashaya kakhulu bayashaya, ayashaya. Why bemshaya? Ingoba yena uboniwe, ababonwanga bona. Bayakwenza kodwa ababanjiwe. Kodwa bayakwenza kodwa ukuthi abakabonwa. Mase sijaja lo boniwe. The fact ukuthi uyaziwa. Uma kobuela kuNkulunkulu uNtozana asimnyekeni. Akubona bethu labantu. Uthi uJesu baba ngiyabonga ngalabo ngiphe bona. Thina beke siphiwe bona. Asakaphiwa umuntu thina abekho ekungabethu. Bangabaka uNkulunkulu labantu. Kona konke kuvumelekile konke. uNkulunkulu wanika uAdam ichoice. The life that you live, you chose to live this life. Umnika ichoice uthi kwenze konke kodwa hayi lokho. It's gonna be up to you ukuthi uyakwenza yini. Ngamazi akwazi ukuthi asina choice, sina choice. Uma sifuna ukuphila impilo engcwele soyiphila. Futhi uma singafuni ngeSAP. Uma sifuna impilo engcwele sizoyiphila. Kodwa uma singafuni futhi ngeSAP. Konke uNkulunkulu ukuvumelile. Kodwa kuzokusiza konke. Asibeleni kuJesu bazalwane. Asibeleni kuJesu. uNkulunkulu nothando. uNkulunkulu olungile futhi muhle. Ayekho umuntu omuhle njengoNkulunkulu. The good thing about God uthi ngilinde izwi lami ukuze ngilenze. Singakhuleka nje but if izwi lakhe lingekho emkhulekweni akakwazi ukulenza. Umethi yena alibuyi ngawenza ngumsebenzi ushelakhe izwi haya amazwi ethu. Konke namazwi ethu avumelekile kodwa awasizi. Noma singakhuleka sisho ngawethu amazwi avumelekile ukuthi sisho ngawo kodwa awasizi wonke. When we pray using the word of God. Masikhuleka sizwe sisebenzisa igama lakhe, izwi lakhe. Ngoba uNkulunkulu ulinde izwi lakhe kuzalenza, akalindile amazwi ethu. uNkulunkulu ukuthi mawusubuyele kuye. Uma ekuxolela uNkulunkulu akafani nokuxolela kwabantu. Uxolela even usho izolo ungakazenzi. Mase lithi ayithatha ayifase olwandle lokukhohlwa. Ezonoza, he remember your sins no more. Kuningi esikwenzile, kuningi esikwenzayo. Kodwa sibuyeleni kuJehova. Asiphindeni kuye siyothi baba ngonini. Siphindele kuye siyothi sonile.
uNkulunkulu onothando, uNkulunkulu ozothi mase kubeka lawe sakhe isifuba uzwe injabulo. Sisume sibengenyawo egameni likaJesu. Ngicela ukuthandaza nalaba abathi inkosi ngonile, nalaba abathi inkosi ngizibuyisela kuwe. Kungenzeka ukuthi usaba iminyaka osuyihlalile enkonzweni bathi awukazani naye. Uma khona nje othi ngiyafisa ukumazi lo Jesu ekukhulunywa ngaye, ngiyafisa ukwazana naye, angasondeleze ngaphambili. Othi nje mina Nkosi ngifisa ukuzibuyisela kuwe. Othi mina Nkosi ngifisa ukwazana nawe. Othi lolu thando Nkosi olungaka onalo ngalabantu laba, ngicela nami lolu thando lolo lube khona kimi. Sikhuleka nalabo abathi Nkosi ngenze ngibe ngowakho. Sengibile kakhulu ngowabantu, kodwa manje Nkosi ngenze ngibe ngowakho. Babundile ngicela sikhulekele egameni likaJesu. Siyabonga izwi lakho uNkulunkulu ongcwele, izwi lakho elinamandla, eliphilayo, elibukhali kunenkemba esikanhlangothi zombili, elinamandla. Qhubeka usiza yilo nalo kulenhlanganyelo. Restoration, realignment egameni likaJesu, igama elinamandla. Akekho ongalinganiswa nawe, wena uphakeme kunamazulu. Angumsebenzi wezandla zakho, uwagoqa njengengubo, kodwa umile uyabusa. Siza yilo nalowo, usizo lwethu livela kuwe. Jehova Sebawuthi, owenzile izulu nomhlaba nakho konke, ongayi kuvuma unyawo lethu kubalishayelele. Mana njalo ubusa ngoJesu Nkosi. Amen. Shalom uNkulunkulu izandla enkulu bazalwane. Igama likaJesu. Haleluya. Haleluya. Onendlebe bazalwane uzwile. Kuthiwa kuvumelekile konke kodwa kusizi konke. Haleluya. Singabantu abasha manje sikwazi ukuhlukanisa okuzokwazi ukusisiza. Haleluya. Singabe nezinqumo ezirong. Haleluya. Ngicela bazalwane egameni likaJesu samukele usisi wethu sithe ebuya nama results ama branch. Haleluya. Simshaya izandla bazalwane kwesibili. Egameni likaJesu. Jesus.